Umndeni wakwaShangase usashaqekile, uzama ukwamukela isimo sokubulawa kothandiweyo wabo. uThulani Shangase udutshulwe amahlandla amabili, umuntu ongaziwa washona khona lapho. Isizathu sokubulawa kwakhe asikacaci. uShangase ube ngomunye wabantu abazovotelwa kwa-Ward 20 kumasipala uMsunduzi. Kuthiwa ubephuma emhlanganweni weqembu endaweni yaseHeywood. Mina ngithola i-call kathiwa angiphuthume sedubulekile ngiye eHeywood la kwehleke khona isigameko. Ma ngifika yimini ngibuqala ngoba ngithola i-call. Ngaya khona ngafike ngathola ukuthi usethule bamshaya u2 bullets. Thina siyi-ANC kodwa kasixabani nayo ke i-EFF ngoba ingane izikhethela yona masikhulile. Asizange ukuthi simphathe kabi ukuthi ngoba usujoyine lento sesiyakuhlama kamntana wethu, cha. Nayo sizomamukela ngoba into ayikhethele yena esaphila. Yize isizathu sokudutshulwa kwakhe singaziwa, i-EFF ikholelwa ukuthi kuhlobene nezombusazwe. Iqembu lakhe lithi ube ngumuntu obethandwa kakhulu nobesethubeni lokuthatha le ward kwi-ANC. Ngo-2016 nakhona ebeyi-candidate and wenze kahle ngo-2016. Namanje besiyazi ukuthi la ndawo ebengayivalanga ngo-2016 ebezoyivala manje ngo-2021. Ithimba lamaphoyisa aphenya amacala ezombusazwe esifundazweni KwaZulu-Natal azophenya leli cala. Akukho umuntu osaboshiwe. uShangase ushiye izingane zakhe eziyishagalombili. Mlondi Radebe, SABC News, eMgungundlovu.